ngikhuluma ngenhliziyo kumnandi nje ukuya enkosini. Amen. Hallelujah. Sizofunda ke incwadi kwabase Efeso chapter 2 verse 13 wakhona. Ngiyacela kube khona ozosifundela kwabase Efeso chapter 2 verse 13. Namhlanje ngiyafisa ukuthi sikhulume ngegazi lika Jesu. Amen. Kodwa ngaphambi kokuthi sikhulume ngegazi lika Jesu, kumele siqale sikhulume ngoJesu umnikazi wegazi. Amen. Ngoba asikwazi ukukhuluma ngegazi lakhe singakhulumanga ngaye. Amen. Mangabe sifika la kaGwala asikwazi ukukhuluma ngendlela inkosi ebusa ngayo singakhulumanga ngokuthi yona inkosi iwubani, ngoba ubukhosi benkosi iyona ubona obusichazela ukubusa kwayo. Amen. So kanjalo negazi lika Jesu asikwazi ukukhuluma ngalo singakhulumanga ngomnikazi walo. Amen. Indoda kaNkulunkulu ngelanga ingithinta isingiqinisekisisa ukuthi usuku lunamhlanje noma iweekend namhlanje uNkulunkulu unginikezele into yokukhuluma ngegazi. Amen. Ngoba uNkulunkulu ushilo ukuthi bakhona abantu inkinga zabo zidinga igazi. Amen. And bayile endaweni ezithile la ebetshelwe khona ukuthi inkinga yabo idinga igazi. Amen. Nami ngizofakazela leyo nto ukuthi impela inkinga yakho idinga igazi. Kodwa kukhona igazi eliyisithunzi bese kube khona igazi elingukuphelela. Amen. Wabase Efeso chapter 2 nasokhuluma khona. Ngiyacela asifundele setholile. Verse 13. Siyafunda kwabase Efeso chapter 2 verse 13. Yes. Kepha manje kuKristu Jesu nina ananikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi lika Jesu. Amen. Amen. Kepha ke manje nina endaweni enguKristu, nina ekade nivele nikude, nina engewona amaJuda, amen, nina engewona ama-Israelites, nina eningekho ngaphasi kwesivumelwano sokuqala, nina ngokuzalwa kwenu eningesibona abantu abakhethiwe nguNkulunkulu, nina enivele enikude, kukhona indawo enitholakala nikuyo noma ikhona indawo uNkulunkulu ayilungisile. And le ndawo ayilungisile akayilungisanga ngezwi lakhe kuphela noma akayilungisanga ngezandla zakhe, kodwa uyilungise ngegazi. Amen. Amen. Ngegazi ke lika Jesu nani enikude, nani enizizwa ningenaNkulunkulu, nani enizizwa ningenathemba, nani enizizwa nilahliwe abangani, nani enilahliwe abazali benu uqobo, nani enilahliwe imindeni yenu, nani enilahliwe umphakathi, nani enikude, kodwa ke ikhona indawo uNkulunkulu ayilungisile lapha yana ke endaweni enguKristu Jesu, lapha ya kuKristu Jesu nani enikude ngenxa yezono nangeziphambeko
nangenxa yakho konke enikwenzile, nangenxa yakho okwenziwe abazali benu, nangenxa yalo ukhondolo lokuthi uvele uzalwe isimo sesinjengalokhu uzalwe siyisona, wabe sowugaxela kanjalo nanike enikude, kodwa ngegazi lakhe uJesu niyenziwa nibe seduze. Ngizokhuluma nje nalomuntu, ngizokhuluma nje leyo nto namhlanje ntambama, ukuthi uNkulunkulu egcwaleni kwakhe, eqaleni uNkulunkulu wenzile isivumelwano nabantu. uNkulunkulu wase wakhetha uhlanga oluthile, ama-Israelites, wakhetha ngokuzalwa. uNkulunkulu elithi iBhayibheli, uNkulunkulu wafika ku-Abrahama ngenxa yokuthi u-Abrahama emesaba uNkulunkulu, enenkinga yokuthi abathola abantwana. Wayesethi uNkulunkulu ngizokwenza isizwe esikhethekile, isizwe esikhulu, la khona ibhubesi noma ingonyama yomndeni kaJuda eyakuza ngaso. So lana-ke uNkulunkulu ubakhethile abakwa-Israyeli, kodwa ngenxa yobubi nangenxa yokulithanda uNkulunkulu ethanda izwe, uNkulunkulu ethanda abantu, uNkulunkulu enobubele nabantu, uNkulunkulu enendaba nesidalwa esona sodwa singumfanekiso wakhe. Lithi iBhayibheli ukuthi ngenkathi abantu bonile befanelwe ukulahlwa, elize lithi iBhayibheli ngenxa yesono ukufa kwangena kwabusa phezu kwabantu, kusukela ngenkathi isono singena ensimini yase-Edeni. o-Eva beno-Adam benzile isono kuNkulunkulu, bamona uNkulunkulu. Emva kwaloko lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma wathi niyakufa nokufa. Umuntu wabe esehamba esemelwe ukufa ngenxa yesono, kodwa ekufikeni kukaJesu, Hebrews chapter 10, lithi iBhayibheli uJesu mangabe fika uthi bheka uNkulunkulu ungilungiselile nangu umzimba ukube ngiyenze uNkulunkulu intando yakho. Eyiphi intando kaNkulunkulu? ngoJesu. Intando kaNkulunkulu ngoJesu ingumhlatshelo lo abantu abathile namhlanje uNkulunkulu angithume bona bayazi ukuthi inkinga yabo idinga umhlatshelo. Nami ngizofakaza ukuthi le nkinga obhekene nayo iyawudinga umhlatshelo. Lithi iBhayibheli kwabase umaHebheru chapter 10, uJesu mangabe esho kanjalo, obhala amaHebheru mangabe khotha incwadi yamahubo la ethi khona uJesu, bheka ngiyeza emqulwini kulotshiwe ngami ukuba ngenze intando yakho uNkulunkulu, ngokuba umhlatshelo nomnikelo yokushiswa nemhlatshelo ngenxa yesono awuyithandanga, ngenxa yokuthi leyo mnikelo enjalo ibikade ihlanza umzimba womuntu, kodwa unembeza womuntu ungahlanziwe. Bese kwalungiswa umzimba ezulwini, kulingiswa umzimba kaJesu, okungawo ila sifumana khona igazi elipheleleyo, ngenxa yokuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela wenza umhlatshelo opheleleyo okunguJesu Kristu. Izwi likaNkulunkulu liyakuveza ukuthi mangabe sefikile uJesu, naye ushilo ukuthi ngenxa yokuthi uNkulunkulu lemnikelo ekade yenziwa ngamagazi embuzi, ekade yenziwa ngamagazi enkomo, ekade yenziwa ngamagazi ezilwane, awuyithokozelanga ngoba ayimhlanzi umuntu, ubese umlungisela umzimba
ngizile uNkulunkulu ukube ngiyenze intando yakho. Ake ngimemezele namhlanje ntambama ukuthi igazi lika Jesu okuyilona elithi mangabe ligeza ebese kugeze kunembeza. Ake ngimemezele ukuthi ubudlelwane phakathi komuntu noJesu ufakazelwa umoya womuntu, ufakazelana nomoya kaNkulunkulu uphakathi kumuntu ukuthi impela ngingumntwana kaNkulunkulu. Angisazalwanga ngokwentando kamama nobaba, angisazalwanga ngentando yenyama, angisazalwanga ngentando yegazi lomuntu, kodwa sengizelwe uNkulunkulu okungaye uJesu. Lithi iBhayibheli yena uJesu Kristu eqaleni bekade engulizwi, ethengulizwi uJesu abe kuNkulunkulu endaweni, athe kuNkulunkulu Jesu uqobo lakhe abe nguNkulunkulu. Elithi iBhayibheli kuverse 14 yena lo lizwe kade khona eqaleni wase wehla waba inyama, ekwehleni kwakhe wehla ethwele umusa kanye neqiniso. Elithi izwi lenkosi ekwehleni kukaJesu esuka ekubeni ulizwi esezoba indodana kaNkulunkulu, ngokuba lento